Abakamsmudo vele ngesiluba phakathi amangisi namaqada sinaba inkonjane eduka ezulwini ezinye ziduka emafini sinibingelele sinamukele kephinaphi la wethamele khona ke i1 KZN TV sikhuluma nawe ke usuku namhlanje sisemzumbe eningizimu yesifundazwe iKwaZulu Natal nokuyilapho khona sihamba ke nomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi oholwa ke ungqongqoshe uMbali Shinga nokuyilapho khona ke ingqikithi yosuku kuyila kukhulunywa khona ngokusetshenziswa kwezidakamizwa kanjalo ke nophuzo oludakayo ogcina ke kholele ekuthenini intsha yakulendawo ibe luvanzi ingalawuleki kuphinde lokho futhi kucontribute ke nasebugebengweni ke endaweni. Siyafisa ukuthi sikhulume naye ke ungqongqoshe ngaphambi ukuthi siye emphakathini sizwe izimvo zomphakathi nokwamukela nje lolu hlelo oluthelwa fika kuyona ke le ndawo asibathole ke uma ngabe sithi ke abakhulume. Namhlanje ke sigubha phansi kwale theme ethi invest in prevention, break the cycle. I-prevention ke ihlezi ibalulekile kakhulu ngizontshela nje isibonelo esilula masithi invest in prevention kusho ukuthi ivikele into ingakenzeki niyabona. If you take an example of HIV and AIDS, kuke kwakhona isikhathi esikhulu kunama prevention campaigns ayefana no Love Life nabo Soul City emaningi ukuthi kuvikelele ukuthi abantu bangayitholi iHIV yangithi. Kwahamba sebebaningi abantu abathola iHIV safocus manje sanaki treatment kakhulu ukuthi abantu abathatha treatment bayidle kahle baqhubeka abantu ngalaba bebethola iHIV kabusha niyabona. So namhlanje ke theme yethu kulolu suku esihlangana ngalo ithi invest in prevention okusho ukuthi asilweni abantwana bengakangeni kulolu bhubhane kezwakala. Ungathi hayi akungithinti mina leza kwami azibhemi leza kwami aziphuzi kodwa umyalezo uthole la uthathe nawe ufike unikezele masithi ke invest in prevention, break the cycle. That is what we are saying. So ke lesi sigungu sethu sizolwa ke kakhulu nokuqwashisa ukuvimbela ukweseka ukwelashwa kanye nokuthuthukiswa kwenqubomgomo ukuze kuliwe nokusetshenziswa kabi kwezidakamizwa nokukhuthaza inhlalakahle yomphakathi. Ukusetshenziswa kabi ke kwezidakamizwa kuyisihlava esithinta thina sonke kungakhathalekile ubudala, iminyaka, ibala lesikhumba sakho okanye isimo somnotho. Ingakho kubalekile ukuthi sibhekane naso ngqo. Akekho umuntu ongamcabanga ukuthi izidakamizwa zingafanele ingane yakabani ngoba benjani. Mawubheka nje kuke kuvele emzini onizothuka nonke ukuthi awu yabo ngoba yini wena emqondweni wakho nako ukuthi ezinjani ezingacwile izidakamizweni niyabona. So uphisa uzonifundisa ke namhlanje ukuthi akunasimo somnotho, akunabala, akunaminyaka kodwa kungenzeka noma ikubani. Ukusetshenziswa ke kabi kwezidakamizwa kuyisihlava ke esisithinta sonke. As the Department of Social Development in the province, we are committed to tackling the substance abuse head on through evidence-based programs focused on prevention, treatment and rehabilitation, ensuring support for those affected and promoting community well-being. Today's engagement is a crucial step towards mobilizing our collective efforts. We must work together to raise awareness, share best practices, and support those affected by substance abuse. While we have programs to support those affected by substance abuse, our efforts can be more effective by working collaboratively with all stakeholders. I was glad General Nqamakelo ukuthi you know the drug master plan very well. It is for all of us to implement and support. So masikhuluma ke ngokuhlanganyela ukuthi le mbasi inqobe sihlanganyele sisonke. Ingakho nje masiqala sibalele sabalula ama-government departments akhona la namhlanje
Nibonile amaphoyisa ngithi namhlanje ashintshile azile ukuzobopha azofundisa ngoba nawo akakuthokozeli ukuthi abophe intsha ayoyifaka kuma cells. Inhloso yethu yokuhlangana lana namhlanje, this is an awareness program esiyenzayo to fight substance abuse in the province. Sichuzelo olusuku namhlanje kule nyanga kaJune ngoba this challenge ye substance abuse yona I challenge ebhekenene nentsha ikakhulukazi. So that's why we have chose this day in this month ingoba to do this awareness, ingoba is to advise intsha nokuxhobisa intsha ukuthi be aware of ilukunjani of substance abuse khona la ogwini la eMzumbe. Hayi thina sibonga kakhulu ngokuthi ufikile ungqongqoshe usithembise futhi ukuthi uzoqeda ilokunjani kulabo ababhemayo nabenza nezidakamizwa konke khona nabafana abawu2 futhi abafikile basitshela ukuthi bona babakhona ezidakamizweni so nje nezingane zethu zingakwazi ziphume kwizidakamizwa. Alright, igama lami nguBongumusa ngwakaZulu Isibongo ngihlala endaweni yasegama lakhe ngumsunguli organization ebizwa ngokuthi Para to Paradise Recovery Organization esiza abafethu abadla idakamizwa nabafethu abaphuza utshwala. Kumina kusho into enkulu kakhulu because la endaweni yaseMzumbe ubugebengu ubuningi kakhulu. Indaba iqala kuma drugs bese umuntu masedla ama drugs bese edinga imali bese enza ubugebengu bese engenela ejele. So njengoba uSocial Development ufikile endaweni yaseMzumbe ezosilekelela ngendaba dakamizwa sibonga kakhulu sicabanga futhi ukuthi ushintsho luzoba khona nanokuthi bazokwazi ukuthi balethe amanye ama programs anjengalena emphakathini ukuthi sikwazi ukuthi silisane nendaba yedakamizwa. Ngisiwumnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kuningi kakhulu esikwenzayo ukufundisa imiphakathi ikakhulukazi abantu abasha ngobungozi bokusetshenziswa kwezidakamizwa. Siba nezithangame eziningi lapho sisuke sifundisa khona ngeqhaza elingabanjwa imiphakathi ekulweni nezidakamizwa. Ngiyadabukisa ukubona imindeni ifihla iphinde ivikela abantu abadayisa izidakamizwa. Iqiniso ukuthi labantu abayifiseli imiphakathi yethu nentsha ikusasa eliqhakazile. Siyakhuthaza ukuthi imiphakathi ke ibe yingxenye kodwa ke General Nxamagele, I do want to make a comment. Like I said earlier ukuthi ngimember ye-cluster ye-JCPS kukhule kumele sikwenze ukuthi sibuyise kule ndawo le hayi yonke indawo ukwethenjwa kwamaphoyisa umphakathi. These comments alokhu endiza nje ehla akhombisa ukuthi kumele sibuyele kubantu sizokwakha ukwethenjwa now as police. Niyabona nizoyihambela imhlangano yamaphoyisa. Asingeke sikwazi ukwenza imiphakathi ephephile uma singahlali namaphoyisa sixoxe kube khona ukubambisana nokwethembana. Niyabona utheke uGeneral Nxamagele use appointile ustation commander omusha naye ke silindele ukuthi abe umshanelo omusha ke. Niyawazi umshanelo omusha uthi ushanela kanjani? Naye abe umshanelo omusha, but we do need to get back to the community yethu and build that trust because thina as government sifuna that collaboration yomphakathi namaphoyisa. So whatever is preventing us from collaborating kumele si address ngokusheshsha. There was a very positive and great response from umphakathi wasogwini naseMzumbe on this awareness program ebesiyenza namhlanje, and bakhona ke nezikhalo ezivelayo from intsha ezizona zinto ezibangela ukuthi intsha ingene ezidakamizweni. Some of them ukuthi abasebenzi bakhala nge-unemployment rate, bakhala nge-poverty nangokonke. So there was a very great response from umphakathi na from umasipala waseMzumbe as committee eshethi bazokwenza ama skills development programs to fight against lokujana substance abuse program khona. I mean substance abuse khona la eMzumbe nasogwini. Hayi mina bhuti wami nje ngendlela okwenze ngangijabule kakhulu yize bandla ngisanenhlanhla abantu abami bengakafiki kodwa phela nje kuchaziwe ukuthi noma ngabe kuthiwa umntwana wakhe akafiki kodwa kufanele udlulise umyalezo lo. Nje ngijabule kakhulu nje kakhulu, siyabonga. Siyajabula kakhulu, sithokozile ngoba phela vele sinazi izingane eziphuzayo nezidla ama drugs ngasemakhaya. Mangasaqhubeka nje mhlambe kanje mhlambe ngaba ngconywana. Siqale nje ngokuhlanganyela
kumasipala wethu walapha eMzumbe ngoba silindele ukuthi umasipala uqalise noma uqale iforum yawo yokulwa nezidakamizwa ebizwa ngokuthi local drug authority izobe ilidwa umeya esebenzisana nezinhlaka zonke ezikhona. Sibeke mase sisuka eMzumbe ke sathatha iwalk sihambe siphethe imiyalezo yethu sinika nama pamphlets saya ezitolo kwi shopping mall yendawo ebizwa ngokuthi iseBoxer ekunezitolo khona nase rank sabona nje abantu abaningi saxoxisana nomphakathi wakujabulela kakhulu abanye behlike ematekisini bathi hayi siyanjoyina uyabona so siyayithanda kakhulu ke lokho siqhakambisa usuku olumelelene nokusetshenziswa kwezidakamizwa ama drugs and substance abuse nophuzo oludakayo ingakho ke silana kule ndawo yaseMzumbe ngoba enye yezindawo ezibonakala ziba nama challenges kodwa kutholakala ukuthi underlying izidakamizwa ingakho ke sikhona la namhlanje sibeke nethuba lokukhulumisana nomphakathi nabantu abasha sikujabulele kakhulu ukubona ukuthi kunabantu abadala ama parents asukumile athi lubhubhane lezidakamizwa lusi-affecta sonke bathi uma ngabe ingane kamakhelwane icule kwizidakamizwa kulimala umphakathi wonke ilo myalezo esutholile la namhlanje so sadlulisa ke saba nokuxhumana nje nanentsha nayo yayikhulumela yasi-challenge futhi njengohulumeni ukuthi ake sithi ukubheka la ekuhlala khona intsha emakhaya ukuthi zikhona izinto intsha ezenzayo like ama program skills development kanye namathuba omsebenzi akwazi ukuvela endaweni. Siye sabona ukuthi njengoba sihlanganyela la ihola wona wonke umuntu ozokwazi ukufinyelela abanye bathi siyasebenza abanye bathi siyadayisa so sathi there is no excuse sizoya kubona le bekhona sihambise lo myalezo wethu ukuze nabo ungabadluli ngalosuku olubaluleke kangaka ukuthi wonke umuntu afundiseke azi nanokuthi kwenziwani azi nokuthi yena iliphi futhi iqhaza angalibamba. Mbukeli ke asibonge kakhulu ukuthi ubeyingxenye yalolu hlelo isithemba ukuthi kukhona konke kade sifisa ukuthi sikulethele khona ukuthole kunje ngoba kunjalo igama lami kuphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiwe yandiza ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusuluzayo inkosi inibusise.